Ngingumama umfundisi uNene ngisemsebenzini wenkosi kanye nomnyeni wami umfundisi uBabunene. Ibandla uNkulunkulu asibeke phansi kwalo iElshama Ministries. Leli gama iElshama Ministries lichaza ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwethu. Umbono ke kamfundisi uNkulunkulu amthuma wona ngamanye amazwi ivision iwukuthi nje kwandisa umphakathi ophila ngokwesaba uJehova nozogqugquzelana ngokwandisa abantu abeza enkosini noma abasindiswayo ukuze kwakheke isizwe esimesabayo uNkulunkulu nesizohamba phansi kwesithembiso sakhe sokuthi uyohlala enathi njalo kuze kube phakade. Lokho sikuthathele encwadini noma ezwini lenkosi kuMatthew chapter 28 kuverse 19 kuya ku20 lapho lithi khona izwi likaNkulunkulu yandisana emhlaba wonke hambani umhlaba wonke nishumayela izwi likaNkulunkulu babande abasindiswayo. Iphupho ke noma i-mission statement esinawo yebandla iwukuthi abantu sibabone abadala nabancane bemphakathi yonke behlanganyele ekuthuthukisaneni ngokwenhlalo ekuhlumelelisaneni kwezimilo kwezomnotho kanye nakwezomphefumulo nangakwezombangazwe uqobo njengokuthi abantwana bangangeni ebugebengwini amantombazane ethu emphakathi wethu angakhulelwa isikhathi esingakashayi nokusetshenziswa kwezidakamizwa kunciphe noma kuphele nje kungabi khona. So uqala ke kwebandla liqale kungelula nokho ngoba siqale kwaMbhedula siqale emzini owodwa nje okwakuwona esasiwazi ngoba sasisanda kufika nakule ndawo. Kulomuzi saqala ngokuthi sicele ukwenza imikhuleko khona basicelela omakhelwane nabantwana babekhona eduzane saqala ke senza izinkonzo njalo ntambama nangama weekend sasesibanxusa basicelele nabanye omakhelwane nje sasagcina lapho ke sesiqhubeka sibona ubandla ukuthi kuyenzeka kuyaqaleka sacela ukuthi sakha ama open air kubona lo mphakathi osukhonyana. Ekuqaleni kwethu ama open air sasingenazo izinto zokusebenza njengama instrument njengama mic sasihlabelela ngemlomo simemeza ngamaphimbo ethu sishaya izandla kungekho nje okwenza ukuthi umsebenzi wethu uhambe kalula. Ngisho ne transport sasingenayo sasihamba siya la koMbhedula house to house sihamba ngeenyawo kodwa uNkulunkulu wawenza umsebenzi kwaqhubekeka kuthe maqhubekeka sibothi kuyenzeka ibandla liyakheka sadlulela ko Clarota nako Luganda sihamba ngazi izinyawo senza ama open air lakheka nalapha ibandla umsebenzi waqhubeka nakhona sangena house to house esibamemeza abantu ngabe ukuhlabelela simemeza nangama open air. uNkulunkulu wazwasiza seseClarota sesihlangene sesiyibandla sathola indawo yokukhonzela crash sakhonza lapho umsebenzi waqhubeka kwase kuvuka izimo ezithile ke then sakhishwa lapho sasesithola ilibrary encanyanyana lapho esagcina sikhonzela kuyona ke noma kwangelula ngoba yayincane le ndawo esagcina siyitholile kodwa nje uNkulunkulu wasiza sabekezela ibandla landa khona lapho. Thema kuvela indawo yase village abantu befika yakhiwe ivillage saqhubeka ke manje saya khona evillage so planta khona evillage nakhona futhi kwangelula ngoba sasihlukana ngalamaqembu njengoba sesibandla lela selakhekile sihlukane ngama group sihambe singena imizi ngama group sifike sikhuleke sicela ukukhuleka kodwa uNkulunkulu wayesenzela isimanga ngoba sasithi mase siphuma kulowo muzi siphume sesudlile sesiphuma nama families onke kulezo ndawo lagcina lakheka ibandla libalikhulu ngaleyo ndlela nakhona samisa ama open air. uNkulunkulu wasibusisa ngetende nje lomzalwane othile elidala sasebenzisa lona nalapha insimbo futhi azikho kodwa uNkulunkulu wasiza kwagcina kwenzekile landela kukhulu ibandla lase village Sesila seqhubeka khona lapho sibenza home sales siqhubeka nama open air siqhubeka nangetende kuvangelwa umsebenzi kaNkulunkulu wakhula aphinda abakhona ama challenges amatende ethu agcina entshontsho sithola itende ngenhlanhla uNkulunkulu wayesisiza ngabazalwane abakhulayo nabasebenzayo kuhlanganiswa imali aphinda athengwa amatende azantshontsho azaba amabili
kodwa zange siphela amandla ibandla laqinisela labekezela kwaze kwafika lapho uNkulunkulu esibusisa khona ngokwenza ama pledges siyibandla kwakheka imali esakwazi ukuthenga ngayo istructure esaba esikhulu kuze kube manje ke sisebenzisa leso structure kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka bayanda abasindiswayo iyaqhubeka imiphakathi yasindiswa bayakheka abantwana kuyancipha izinga lokukhulelwa kwabantwana ubugebengu buthule village nako Clarota kuningi uNkulunkulu wenzekile ngako then ukukhulisa kwethu ibandla sasisiza kakhulu abantu abahlwempu ngoba le ndawo yase village yayihlwempu kakhulu imizi yemxhaso impofu noma ngithi ihlwempu sasisiza lapho siyibandla kona lokho okuncane esingenako ongesingenako kwathina kodwa sasikwazi ukuthi sondle ama orphans ayekhona lapho siphinde sifake kubona abazali laba abahlwempu siba support nogogo ngama food parcel ukuze ibandla lakheke liqine sakha abantu abazoqina enkosini sikwenza njengezwi lenkosi elithi enasithwalisaneni sibhekelelana nomunye so senzile kanjalo uNkulunkulu siyambona kuze kube manje sisebenzela ibandla liyaqhubeka limile kuze kube manje siyakhonza kwistructure sethu njengamanje siphezulu kwamalungiselelo ukuthi siyozokakha indlu yethu yesonto sinayo isite uNkulunkulu siphila amandla sathola isite enkulu sizokwakha nje ngendlela uNkulunkulu azosisiza ngayo siyibandla ke lase Elshama Ministries siyibandla elinazo zonke izigaba njengokuthi nje sinogogo nomkhulu sinomama nobaba sinawo ama single parents abasha bethu bese bakhona ama teenagers kanye no Sunday school sonke ke sakho umzimba kaKristu uhlelo lwethu leminyaka yonke ke esilwenza njalo kuthi njalo ngabo March sitholile ama sponsors ngoba siphumule siyahamba sinama forms esiwagcwalisayo sambe sicela ngawo ama donation then sawathola ama sponsors asinikeza ama box anama toys abantwana sinikelela abantwana ama orphans kakhulu intandane abasiphila siphakathi komphakathi onezintandane nabahluphekayo so ngalawo ma boxes sisenza ukuthi bathokoze nabantwana kuze bakhule bevikelekile bazi ukuthi bakhona la belithola khona uthando ngoba abaningi abanalo uthando ngalama box yesibone bekuthokozela kakhulu lokho then futhi naloko kuyakwenza ukuthi kwande nebandla ngoba lawo ma box ayakwazi ukudonsa ngisho abazali babantwana bazozinikela ngisho ebandleni siphinde sithole ukudla esikuthola ezitolo ezinjengojabula ama rice nobhontshisi nesebhusha esinikeza amathambo siyapheka lokho kudla nyanga zonke siphekela ama orphans kanye nabafelokazi nabo bonke abahlwempu bayasizakala ngalokudla esikuthola kuma sponsors bese kuthi kabili ngonyaka senzela bonke abadala ogogo nomkhulu ama food parcels nango April kusukela ngoApril phinde kube uSeptember ngoDecember bathola izipho zokubajabulisa zika Christmas bese kuthi minyaka yonke sigubha iphasika sihlangene nayo yonke iregion yethu njengoba siphansi kweApostolic Faith Mission eserve phansi kwayo sisuke sihlangene nawo wonke umphakathi amahlelo ahlukene akhona endaweni ayaba khona kule nkonzo abaningi bagcina besizakala khona la ukwenza ibandla lethu lande kakhulu bese kuthi njalo ngoJune siba nengqungquthela yabantu abasha kule nkonzo yabantu abasha siyakhipha imemo kuwo wonke abantu abakhona emphakathini abantu abasha namabandla amanye esondelene nawo bezokwakhiwa njalo ngabo June bese kuthi njalo ngoJune njengoba sisihlokiswe kuyinyanga yabantu abasha sihlanganisa bonke abantu abasha ngeminye iminyaka sishintsha iminyaka eyahlukene mhlambe kunama team esuke siwakhile lapha bezoqhudelana khona mhlambe ngomculo imusic ngokwahlukahlukana kwemculo njengezicathamia ogospel abanye yindlamu senze ukuthi kwakhe ubudlelwane babe munye ngaso sonke isikhathi kweminye iminyaka sihlanganise imidlalo ehlukehlukene njengebhola no cricket sikwenza khona la ibandla nema ground nomphakathi sizokwakha ubunye ngalokho sisuke sizama khona ukuqoqa abantu abasha ukuthi bangabe uvanzi basizakale zakheke imilo zabo baphume kuma drugs bazi ukuthi khona into ebakhayo bafuthi babona ukuthi bayathandwa balithola uthando ngoba suke sikhona sibadala siyoba supporta indlela esuke senza ngayo suke senze ukuthi ba support babo ukuthi bayathandwa babalulekile then ingakho sinayo youth eningi ngoba siyakwazi ukwe accommodate si Elshama Ministries.
Ngubaba umfundisi uRM Mnene, umfundisi wase-Elshama Ministries phansi kwe-FM. Ibandla lethu liyakholelwa kakhulu ezwini likaNkulunkulu, lihamba ngokukholwa. Njengoba sikholwa nje, sikholwa izinto ezingekho sizenze zibe khona. Ifaith kuphela esisizayo ey'ntweni zonke. Ibandla lethu ke lirejistiwe ngokusemthethweni, line-NPO, liyaziwa, liyasebenza ke la endaweni yonke yase South Africa, lushunyelwa ukuthula kukaKristu Jesu. Kunabazalwane bami abangaphansi kwami esisebenza kanye nabo, njengoba siyibandla elikhulu kunabantu abasebenza ngaphansi kwami imikhakha ehlukeneke. Njengoba njengomfundisi ngikwazi ukwenza yonke imisebenzi yebandla, kodwa ngomusa kaKristu sinabantu esisebenzisana nabo phansi kwale Elshama. Oqala ubaba wethu uSabelo, uyisekela kamfundisi, aphinde abe uchairperson wekomiti lami. Uyena ohlela imihlangano noma ngingekho. Umfundisi aphinde asibhekelele iyouth, ayilekelele emculweni nasezinkonzweni ze-youth. Uya-organizer we-youth yasebandleni. Siphinde sibe nobaba wethu ubaba uNkomo, ongumvangeli webandla, uhlala nebandla alinakekele aligade. Siphinde sibe nobaba uSimelani, ongusikhwama webandla, aphinde abe umphathi wesiceme sase-14, asibhekele nje abazane bonke kulo ndawo. Siphinde sibe nomama wethu uMazibuko, unobhala webandla lonke. Bese siphinde futhi sibe nobaba uMazeka, ongu-organizer wezimvuselelo. Noma ilaphi la sifuna ukushumela khona, sinaye umuntu osihlelelayo nohamba ne-team ayokwenza iy'nkonzo lapho zemvuselelo. Siphinde sibe nomama uNkomo, umgqugquzeli, ugqugquzela izinkonzo zebandla noma namathalente asebandleni. Kuyo yonke into eyenziwayo umama uNkomo uyena osi-organizelayo nogqugquzelayo. Siphinde sibe nomama uSabelo, oyisekela likamama umfundisi uNene, aphinde asize ebandleni ngokupheka nangokudecorate nakunama-function. Siphinde futhi sibe nomama uNkosi, basiphathele isigceme saseMalvan. Umsebenzi waseMalvan asenjalo kuona, kodwa bona ithemba lethu likubona, basiphathele kahle kakhulu. Siphinde sibe nomama uSokhela, uhlela ama-single parents izinkonzo zonke zawo njalo ngonyaka uyasihlelela. Siphinde sibe noMalungu Zwane, ongumphathi wabasha, uyena ohlela zonke izinkonzo zabasha. Uma kusindiswa umuntu omusha ebandleni, uMalungu number 1 uyamnakekela, ambelesele ngamafoni, amgqugquzele ukuze enkonzweni, amgqugquzele ukuhlanganyela ebandleni ukuze akhule enkonzweni nasemoyeni njalo. Siphinde sibe nomama umfundisi uNene, uyinjini yebandla, uyena ongena kukho konke izikhala kwabasha, komama, wonke umsebenzi webandla. Uyangikhulekela, wenza konke engikudingayo nasebandleni, uyikho konke emkhakheni yonke kwabasha, komama ebandleni, umama
webandla ibandla linamathele kakhulu kuye uyalithanda naye futhi liyamthanda uyanekekela anakele nabampofu akakhononda uma abantu bempofu beswele kodwa ibandla liyanamathela kuye engakuba kwesinye isikhathi uzathatha into yakwakhe noma ephakatheni kwakhe uma kukhona ongadlile ancane ukuthi la ekhaya thina singadli kodwa yena anikele ngakho konke kungakho ibandla limthanda kangaka siphinde sibe nomama uMakhathini unguthisha ka Sunday school uyena olekelela lonke uhlelo luka Sunday school ebandleni wonke umuntu okuma teenage uphume ezandleni zakhe uyampheka uSunday school aphinda apheke nama teenage before abantu bafinyelele ku youth badlula esandleni sakhe uyaphekana abantu abaphuma kuye bayaqonda abantu abaphuma kuye bayafunda bayaphumelela kanye nemishado bayayithola uma behloniphile esandleni sika mama wethu uMakhathini ka Sunday school siyabonga ilezinhlelo esinazo ke ebandleni inkosi ibe nayo.